Ngiyanibingelela bazalwane abengcwele kaNkuluNkulu kunye nababukeli bonke emakhaya kuleli khosombe okanye kuleli khasi lethu le Truthful Conversation. Bangcwele kaNkuluNkulu, namuhla ngizihambela ngedwa kule ndawo, kodwa ke sinesihloko sizokhuluma ngaso, sihloko esinzima kakhulu. Kuyindawo eziningi mhlawumbe akulula uzwe mhlawumbe kufundiswa ngaso, ngoba usathane ukuvimbile lokhu abantu abaningi ukuthi mhlawumbe bangafundisi ngaso, baxwayisa abantu. Kodwa ke andukuba mhlawumbe ngithule isihloko, ngicela nje ukukhuleka nje uthi uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onothando, sanja sembethe izulu umhlaba nisiwe kulo Nkosi Baba namanje, Nkosi namandla, sesikhona kwindawo. Sicela wena dwala lapha phakathi, kube wena Nkosi ozokhuluma manje sokulunga. Siyazi mesiwe ngcwele Nkosi namandla, singenze lutho ngaphandle kwakho. Iyo lonto namanje simemeza wena, simema wena Nkosi namandla kuleli khasi manje mesiwe ngcwele. Kwabe sohamba nathi mesiwe ngcwele Nkosi namandla. Konke sicela igama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha amazwe naphakade, amen. Manje lana bangcwele baNkulunkulu, isihloko sizokhuluma ngaso, sizokhuluma nge-high days, ukuthi ngabe i-high days liyini, and then ngabe indawo mhlambe eyokugcina yini i-high days, okanye kukhona futhi mhlambe la kuyiwa khona mawusuka i-high days. Isihloko sona sizathi hell is not the final place. Hell is not the final place. Amen. Manje bangcwele baNkulunkulu, lento sizihlukanisa kanjena, ngoba uma mhlambe umuntu efa noma ebhubha noma eshona noma isuswa emhlabeni, uya la abekasebenzela khona esaphila ezweni. Mangabe bowenza kahle, uNkulunkulu uyathokoza ngawe, uzoya eparadise. Mangabe bokade ungenzi kahle, uzovukela eHades, in hell. Lapho uma siya incwadini eka Enoch, yona isichazela ngokuthi uma umuntu efa, uma umuntu eshona, uma umuntu ibhubha, kukhona ingelosi ezimbili ezikhona mhlambe ezizobanga isidumo sakho kanye umphefumulo wakho kanye umzimba wakho wesibili. Ngilozi nengelosi iphethe ifayili lakho lelo bakade uwenza uma usaphila emhlabeni. Khumbula incwadini ekaJuda okanye eSambulo ngathi, uma uSathane ebanga isidumbu sika Mose benoMichael, incwadini yeSambulo Yesu, uSathane uvula ifayili lika Mose uthi kuMose, no, uMose bekuyinceku yami ngoba naku wabulala kuphi eGibhithe. Kodwa uMichael uthi inceku kaNkulunkulu eyakhipha abantwana baka-Israyeli ezweni laseGibhithe. Uma beqabana lapha na uMichael uyawina, ingilosi kaNkulunkulu ithatha isidumbu sika Mose ihamba naso, uSathane usala eyedwa. Manje lana sizofunda encwadini ekaLuka ka-16 kanti chapter 19. Amen. Yona izokhuluma ngesicebi noLazaro. Siyayazi le ncwadi bangcwele baNkulunkulu ukuthi isicebi noLazaro, uLazaro u-19 zothi kwakhona umuntu othile onothileyo wayigqoka izibubende nezelineni ezinhle ezijabulisa imihla ngemihla eTamasa. Wakhona futhi ompofu uthiwa, akukhona futhi ompofu othile, uLazaro igama lakhe yo, wayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda, inqanelwa ukusuthiswa ngemvuthuluka ewa etafuleni lesicebi. Yebo,
kweza nezintsha zamkhotha izilonda kwase kufa kwase kuthi wafa ompofu uLazaro loyo wathwalwa izingilosi wayiswa esifubeni sika Abrahama nesicebi safa sembelwa sesise Hayidesi saphakamisa amehlo aso sisebuhlungwini sabona uAbrahama ekude noLazaro esesifubeni sakhe samemeza sathi baba Abrahama ihakwele uthume uLazaro aqobhoze isihloko somunwe wakhe emanzini aphozise ulimi lwami ngokuba ngiyahlushwa kuleli langabi. Amen. Manje lana isichazela ngeHayidesi neParadise ukuthi uLazaro wayesokola emhlabeni ephila ehlupheka kodwa isicebi sasitamasa senza konke singamnaki noma elambile kodwa adla imvuthuluka ewayitafuleni njengoba kukhona namanje abantu mhlawumbe bangamnaki abantu abampofu eyabenza inhlekisa ngabantu abahluphekayo abangabanakekeli abantu abahluphekayo abantu abasweleyo kodwa kunaloko bathatha mhlambe imali yabo kuloko kuncane abanako bese bazicebisa bona okanye bese bazikhulisa bona. Manje lana lithi uLazaro wathi uma efa wathathwa wabekwa esifubeni sikabani sika Abrahama emuva kwaloko nesicebi naso safa uma sifa sona siya kuphi eHayidesi ngokuba laphana kuhlukanisiwe kunomkhathi phakathi ku-third heaven laphana kunomkhathi phakathi khona abangapha abenza ukuhle abahlala ngapha and then kube nomhosha phakathi ukuthi laba abangenzanga kahle bahlale ngapha njengoba ngizochaza mhlambe ukuthi kwawona iHayidesi ihlukanise kathathu iyodwa kubantu abangenzanga kahle kodwa ngiqale la ukuthi wayehlushwa elangabini lo oyisicebi wayesha usuku nemini engakutholi ukuphumula emoyeni wakhe. Manje ngisho ukuthi eHayidesi uma uya khona uyolinda khona uyolinda yini usuku lokwahlulelwa. Ngizochaza ukuthi kungani ngithi iHayidesi akuyona indawo yokugcina sizoyifunda encwadini yesambulo. Uma ehlushwa eseHayidesi uDivas okanye isicebi sibona uLazaro uhleli eParadise. Uma ehleli eParadise uyaduduzwa sona siyasha size somela amanzi size sifuna ukuthi ngathana uLazaro angagcobhoza isihloko somunwe bese yathonjisele ulimi lwakhe ngoba uyasha. Manje ngisho ukuthi uma ngabe asenzi kahle bangcwele sizohlushwa uma sifa asiye kuphumulweni. Yayingizwe mhlambe abantu bathi makalale ngokuthula okanye makalale ngokuphumula akaphumule ekhandlekweni kwakhe. Uyasuswa lana emhlabeni kodwa umekiswa kuphi labo usebenzela khona immediately ufa after 3 days and then wamukela umsebenzi wakho ngoba seziphenyele ingelosi ezimbili uAzazel noIsrael seziphenyele umsebenzi wakho zathola ukuthi ubusebenzelaphi iza kukuthatha leyo ngelosi mangabe wenze kahle izokuthatha kumikise kuphi eParadise njengoLazaro uma ngabe awenzanga kahle uAzazel uzokuthatha akumikise kuphi kwalasha okanye eHayidesi lapho uyohlushwa khona ubusuku nemini lapho uyokhala khona lokhu usha kodwa ungafi. Sizofunda abangcwele ziningi incwadi engizozifunda ezocacisa ukuthi siyohlushwa kanjani uma ngabe senzanga kahle emhlabeni sisaphila uma ngabe sihambanga ngezwi likaNkuluNkulu sisaphila uma ngabe asenzanga intando kaNkuluNkulu uma sisaphila. Kodwa ke mhlambe ngizoya encwadini yesambulo lapho ngizothi khona emva kokuhlushwa uma indodana yomuntu isibuye izolanda ibandla layo isizolanda bonke abalungileyo okanye isizolanda wonke umuntu usozahlulela izwe. Bonke abantu sebafile sebahlulelwe mhlambe abahleli eHayidesi ngabahleli eHayidesi abahleli eParadise ngabahleli eParadise. Emva kwakho konke lokho bonke sebahluthiwe sebathethiwe bakumiswe kwindawo zabo. Nayo leyo ndawo eHayidesi nayo ngokwayo izochithwa.
lena eshisa abantu abahluphayo kanye labantu ekade bangenzi kahle ngosayona izochithwa ngokuba uma kuzoyiwa ekhaya ezulwini okanye esihlalweni sobukhosi lapho akusadingeki umuntu owonile, akusadingeki imadimoni, akusadingeki mhlawumbe abantu abangenzanga kahle, akusadingeki ihayidesi, kodwa kuyoma izwi lenkosi elimi ungunaphakade nalo lithi manje likwenza njalo liyothathwa liyophonswa kuphi echibini lomlilo. Ichibi lomlilo ilona eloqeda yonke into ekhona kwaSathana imbala, lona odukisa abantu emhlabeni, kwazingelosi lezi ezadukisa abantu ezehla ezulwini zithunywe ukuba zizokwenza umsebenzi kaNkulunkulu sezifikile, zase zibona mhlambe madodakazi abantu ukuthi mahle zithathela wona, zase ziyaxoshwa ezulwini nazo ngokwazo ziyogwetshwa ziyophonswa kulechibi lomlilo lona ke elifinal, leyo final judgment leyo ke lithi iBhayibheli kukufa okwesibili sizofalana emhlabeni, amadimoni ayathathwa nawo ayobekwa kuphi, ayobekwa eabyss, ayolinda khona nalezi ngelozi ezathunywa nazo zibekiwe kuphi eTartarus, nazo zilindiwe ukwahlulelwa okungaphakade lapho ziyophonswa khona nabangenzanga kahle kuphi echibini lomlilo elingunaphakade, lapho siyofa khona isibini. Uma sifunda incwadini eyesambulo 20 lapha uchapter 14 lithi ukufa nehayidesi kwaphonswa echibini lomlilo, lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo. Amen. Manje lena lisitshela ngokuthi lokufa kwesibili yonke into iyophonswa lapho, kuyophela konke kwakufa lokho kwaSathane, kwabangenzanga kahle, kwazingelosi, kwawonke umuntu uyophonswa khona kuphi echibini lomlilo lapho bayosha khona engunaphakade. Sizoya futhi encwadini baseThesalonika besibini lapha uchapter ngu-1 and then isahluko ngubani ngu-18. Amen. Nalo lizosichazela ngendaba yechibi okanye ilangabi lomlilo ongacimiyo lapho kuyophonswa khona abenze njani abangenzanga kahle 2:18. Okay. Thesalonika besibini chapter 1 verse 8. Lona lizokhuluma ngeinhlupheko kubantu abahluphekayo, abantu abangenzanga kahle okanye abenze kahle okanye, kodwa ubukhulu becala iyokhuluma ngani ngechibi elomlilo ongapheliyo lapho kuya kuba khona ini ukukhala nokugedla kwamazinyo. Uzethi uverse ka7 mangiqala uverse 7 uzothi anephe nina enihluphekela ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kwenkosi uJesu evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe. Laba abahluphekile bayohlala kuphi ekuphumuleni, njengoba ngishilo nakule ncwadi kaLuka kuthi laba abahluphekayo emhlabeni abakhala ubusuku nemini bayoduduzwa babekwe kuphi esifubeni sika-Abrahama okanye lapho bayoduduzwa khona. Lithi lapho uJesu evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe elangabeni lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli lenkosi uJesu Kristu. Amen. Laba abangalazi okanye abangalaleliyo noma abaphika mhlambe ukukholwa noma abaphika mhlambe izwi lenkosi noma mhlambe abathi mhlambe ukukholwa ukuyibambezela ukuya mhlambe enkonzweni ngiyomamela izwi lenkosi okanye ukuhamba ngobungcwele kukumosha isikhathi okanye ukuyibambezela,
labo bayophonswa elangabini lomlilo. Labo abangamazi ubani uNkulunkulu nabangalaleli ivangeli lenkosi yethu Jesu, abaza kunikwa isijeziso esingukubhujiswa okuphakade, basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Laba yilaba bayophonswa kuphi kuleli chibi engikhuluma ngalo, in the lake of fire. Bayophonswa lapho kunye nokufa, kunye nezingelosi, kunye namadimoni nakho konke. Yonke le group engenzanga kahle iyona yonke iyothathwa yenze njani iphonswe kulelo chibi lelo. Sebafa ini ukufa kwesibili. Ingakho incwadini eka Johane waka 5 ku24 umalizona lizothi no incwadi kaJohane ka 3, yes, John 3 verse 16, yes. Umazwana lizothi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waziwanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi. Sibambe lapho. Okholwa indodana kaNkulunkulu akabhubhi, akayibhujisweni, ukufa uzofa. Kodwa kulombhubho wesibili ukuya mhlambe echibini lomlilo ovutha ingaphakade akaye, ngoba wenze njani? Ulizwile izwi likaNkulunkulu. Ukholwe yini indodana? Akaye kuphi? Ekubhujisweni. Uyoba nani nokuphila okuphakade. Bayothi bentyumpeka abantu bemikiswa ichibini lomlilo, mhlambe isihlobo sakho, mhlambe umntanakho, mhlambe umzali wakho. Uma edlula umbona ukuthi uya kuphi echibini lomlilo, wena ngoba ubukade ulimamela izwi lenkosi umbuka ayebhujisweni, umhawukelo wakho ngeke kusasiza ngoba kusekho ukujikeleza, kusekho intethelelo, akusekho ukuthi manje sisayobacelela intethelelo. Intethelelo sicela manje sisela emhlabeni simamela izwi lendodana yomuntu, and then sithole ini intethelelo ngayo uJesu Kristu. Kodwa uma ngabe asililalelanga izwi lakhe, awubheka uNkulunkulu walithanda kangakanani izwi, wanikela ngendodana yakhe kuba manje yilona wayiloyo akholwe yiyo. Manje uma ungakholwa yiyo, Nkosi yami, uya kuphi? Uya ebhujisweni, ngokuba uNkulunkulu akayithumelanga indodana ukuba yenze indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Ukuba izwe lisindiswe ngayo. Uma ukholwa yiyo uzawusindiswa ngayo indodana kaNkulunkulu. Uthi uJesu esekhona emhlabeni uthi yena ngiqinisile ku5:24, ngiqinisile kwincwadi kaJohane, ngithi kini ozwa izwi lamakholwa ngongithumileyo unokuphila okuphakade, akaye kahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Iyaphinda le ndaba. Nase Hades akasayi njengo Lazaro. uLazaro akayanga ekufeni, uthe uma efa akayanga eHades, udlule straight wadlula kuphi? Ekufeni, wangena kuphi? Ekuphileni, wangena eparadise. Uma ulizwile izwi lika Jesu, uma ulizwile iBhayibheli, uma uzwile kubaholi beshumayela kundawo ngendawo, uzwa izwi labo, and then uyadlula kuphi? Ekufeni, bese ungena kuphi? Ekuphileni. Qinisile ngithi ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila uphakade. Baya echibini bayobhujiswa, kodwa yena uyobusa nezingelosi, uyobusa namakhosi angu-24 ahleli esihlalweni sobukhosi samandla sikaNkulunkulu. Kodwa ongenzanga kahle uzokwenza njani? Okay, siqala ku8. Ongenzanga kahle ongenzanga kahle uzohlushwa. Umuntu ongenzanga kahle uzohlushwa. Angicale kule ncwadi mhlawumbe ku13. Ya. Ncwadi ka13 49-50. Incwadini Matthew 13 verse 49 ukuya ku50.
lithi lona kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe kuyakuphuma izingelosi zahlukanise ababi nabalungileyo zibaphonse eziko lomlilo lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Ibaphi labo abaphonswa labo? Uma ingelosi ifika uJesu abuya emhlabeni ezolanda ibandla lakhe, ikhuphuka nalo ibandla lakhe, abasale bahlushwa nabo bayasuswa, bese laba baseparadise bayohamba nenkosi uJesu Kristu, bayobekwa ekuphumuleni. Kuzothi laba bangenzanga kahle bathathwe kunye nengelosi ezingenzanga kahle, kunye nani namadimoni, kunye nani nokufa, kunye nani neHades, bayimiswe kuphi, bayophonswa kuphi? Echibini lomlilo owenze njani, ovutha engunaphakade. Baphonswe eziko lomlilo lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Kuyobe kungimnandi lapho, kuyobe kubuhlungu ngenxa yokuthi asenzanga kahle, mhlambe sisesenganeno emhlabeni, ngenxa yokuthi mhlambe asimamelanga izwi labazalwane uma besishumayeza, ngenxa yokuthi mhlambe asenzanga mhlambe ukulunga phambi kwenkosi, ngenxa yokuthi mhlambe asenzanga amandla okanye lokhu esikhuzwa ngako ukuthi masingenzi lokhu nalokhu, masingoni, kodwa thina siqhubeke sone. Hey bangcwele. 25 verse 41 kuye la unanzika, kuye uMatthew lona izawuthi indodana yomuntu yakuthuma izingelosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi, zibaphonse eziko lomlilo lapho kuya kuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Iyayiphinda le ndaba. Uma indodana yomuntu uyithuma izingelosi zayo, iyayiphinda le ndaba ukuthi manje yabutha bonke, ibaphonse kuphi? Echibini elomlilo ovuthwa ingunaphakade lapho kuya kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Haleluya. Uma singenzanga kahle siyawuhlushwa bangcwele bakaNkulunkulu, njengoba sihlushwa isicebi siloku sithi nyasha, siphonswe kuphi? eHades. Njengoba sihlushwa isicebi sithi nyasha, babathumela uLazaro, siseHades siyahlushwa. Manje nathi sibe sibabuka mhlambe uma senze kahle singalena eparadise, sibabuka abantu bahlushwa ngalena ekuhluphekeni, bekhala benza lokho ekade bakwenza lana emhlabeni. Uthi omunye umholi lapho uyawuthi uma mhlambe bowubhema ugwayi kuyaba umlilo, kusaba intuthu. Uma ngabe uphuza utshwala kuyaba ilangabi, amanzi ayaba ilangabi, uhlushwe lokho bokuphuza bokwenza kuyaba ilangabi kuwe ngaphakathi. Konke njena uzobe ukwenza lokho okwenzayo mhlambe ufe ukwenza la emhlabeni, mawufika ngalena kuyaba umlilo ukujuxuza. Asisekho isikhathi sokuthi mhlambe lana yabona emjuxuzweni musibaye bajuxuze bese baphumele ngaphandle bashaye umoya, kodwa laphana uyobe uphakathi kwesifutufutu, uphakathi komlilo day and night, awuna kuphumula. Yingakho lithi kuyakube khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Amen. Masiya incwadini kaMark waka 9, Mark chapter 9, nalozo khuluma ngakukhala nokugedla kwamazinyo kwabantu abangenzanga kahle, verse 43 to 48. Amen. Na kuyakhuluma ngabantu abangenzanga kahle 43 to 48, ngoba abantu abafuni ukumamela. Lana yazi uyaxwayisa lana uJesu, uxwayisa ngesikwenzayo siseselana kwamhlaba,
ngoba sometimes silahlekiswa abangane okanye silahlekiswa yini ukubona ukubheka ngamehlo hawukele into yomuntu bese uyithatha athi mathi uyeza bese uyamshaya uyamlimaza okanye uyambulala. Manje lana uJesu uxwayisa ngento enjalo uthi uma isandla sakho sikukhubekisa sinqume kungcono ungene ekuphileni uyingini kunokuya esihogweni emlilweni ongacimiyo unezandla ezimbili lapho impethu yabo ingafi nomlilo ongacimi. Yazi okulunywa inazi ungathi ukwala impukane ihlala lana kuwe ikwenzela isithukuthezi bese ufuna ukuyisusa. Manje ithi lapho kukhona impethu engafi iyo lokho impethu isibungu esikhulu esinamazinyo esingafi sikuntinyela njalo ubusuku nemini siyakuntinyela day and night asishiswa ilomlilo sibhizi nawe. Nithi kunokuba uye esihogweni emlilweni ongacimiyo nezandla ezimbili lapho impethu yabo ingafi nomlilo ongacimiyo. Uyayiphinda futhi ku45 uma unyawo lakho ngikhulume ngesandla ukuthi iso nesandla mhlambe iso libonisa into bese isandla sithi bulala bese uyabulala ngaso sandla. Ngcono ususe mangabe siyakhuphuka sithi thatha ntshontsha naye into kungcono ususe lesi sandla ngcono ungene emusweni wezulu uyingene ungene esandla esisodwa lese besenza ukuthi wenze njani untshontshe lese besenza ukuthi wenze njani ubulale. Kodwa manje mawusinqumile angeke usakhona ukwenza lobo bubi and then ulawuza mhlawumbe uzahamba impilo straight bese uyangena embusweni wezulu. U245 uma unyawo lwakho lokukhubekisa lunqume kungcono ungene ekuphileni ulunyonga kunokuba uphonswe emlilweni ongacimekiyo unezinyawo ezimbili lapho impethu yabo ingafi nomlilo ongacimi. Iyayiphinda phinda le ndaba yempethu nomlilo ongacimiyo. Uma senze njani uma singenzanga kahle kula kuhlushwa khona lesa sicebi ngenxa yokuziphakamisa ngenxa yokuthi sona sikhulu ngenxa yokuthi sona sinakho konke kodwa sibhekela abanye abantu phansi. Manje lithi okungcono ube hlwempu okungcono ungabi nenyawo okanye ngcono ungabi nesandla kunoba uye unazo zonke izitho zakho zomzimba kodwa uyakuphi uyayihides uyohlushwa ubusuku nemini. Bangcwele uma ngizokhuluma mhlawumbe ngeverse lokugcina 47 uma yona izothi uma iso lakho likukhubekisa likhiphe kungcono ungene emusweni kaNkuluNkulu uneso linye kunokuba uphonswe esihogweni onamehlo amabili lapho impethu yabo ingafi nomlilo ongacimi. Lana igcizelela ini iHades igcizelela yini ukuthi uma ngabe awenzanga kahle uzoloku uya lapho. Bonke abangenzi kahle uma befa baya khona kodwa uma bephendukile uma beshintshile ekoneni kwabo and then kulapho bayothethelelwa khona kulapho ingilozi uIsrael izabathatha ibamikise eparadise bayolinda khona kunye nabangcwele bakaNkuluNkulu. Manje lana bangcwele sengizovala kodwa bengithi sayixoxa nabaholi le uma sihlukanisa mhlambe uma iBhayibheli lisihlukanisela indawo lapho kulindwa khona abangenzanga kabi khona abangenzanga kahle khona phambi kwaNkuluNkulu ngoba bakhona abangaphambilini kwethu nengelosi ezingaphambili ezizangaphambilini lezi ezathunywa emhlabeni ukuba zizolondoloza abantu okanye zizogada abantu ezweni kodwa ngenxa yobubi bazo baphendukela ezenzweni zasemhlabeni benza lokho okwenziwa umhlaba zase siyaxoshwa ezulwini zase ziyobekwa ebumnyameni lapho zigcinwe khona zigcinelwe nazo usuku lokwahlulelwa usuku lapho yonke into iyochithwa khona iyophonswa kuphi echibini lomlilo lapho konke nokufa nakho konke ngisho ngikhulume ngako
kuyophonswa khona encwadini kaGenesis ka6 uqala uverse 1 to 2 lona ikhuluma ngokwanda kobubi baba lithi kwathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba bazala amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle azithathela abafazi kuwo awathandayo. Amen. Manje lana izingilozi mazithi uma yithi amadodana kaNkulunkulu, izingilozi zikaNkulunkulu lezi ezathunywa from ezulwini ukuba zize lana kwamhlaba, zona mazifika lana kwamhlaba zibona amadodakazi abantu ukuthi mahle. Kula ezangena khona kumadodakazi abantu zazala ini ama-giant, zazala ini ama-Nephilim, zazala ini ama-mermaids. Lapho okwathi makufika isikhukhula sikaNoah sathatha sabaphonsa kuphi olwandle nasemifuleni emikhulu, imifula efana. Amen. Awulo mfula ngokhohlwa. Amen. Zathathwa zaphonswa kuleyo mfula leyo zonke labantwana bale ngelosi. Zajeziswa zona zathathwa zayobekwa kuphi eTartarus la zilinde khona ukwahlulelwa. Zifaswe ngamaketanga zimila zikhuluma zithini, zifasiwe zithule zithedu. Bonke abantu abenze njani abangalaleli izwi likaNkulunkulu okanye abangafuni ukuhamba ngokwentando kaNkulunkulu, nabamphikayo uNkulunkulu, nabangahambi bangalaleli umyalo wakhe, bayogcinwa kulobo bumnyama. Indawo emnyama iTartarus la kuhleli khona ingelosi, nisandla sakho ngeke uzusibona. Faswa ngamaketanga ubusuku nemini lapho, hleli khona lapho. Masiya incwadini kaJuda iyayifakazela le ndaba. Incwadini kaJuda oqala lapha uchapter ngo-6 nayo. Amen. Ithi nezingelosi ezingagcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhaya lazo, izigcinele ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Kulazi phonswe khona lezi zingilosi ziphansi kobumnyama, zisebumnyameni, ngoba uNkulunkulu uzithuma ukuthi zizokwenza umsebenzi kaNkulunkulu kuphi ezweni. Zona ziyawuyeka umsebenzi kaNkulunkulu ezithunywe wona, zenza okwenziwa yizwe. Ingakho izwe lagcwala ubudlwangudlwangu, izwe lagcwala okwenza noma yini okuthandwa yizwe. Bazenzela unothanda uNkulunkulu wathi umoya wami unakuhlala umuntu ingaphakade. Laba bantu ngizakubabhubhisa khona lapha encwadini kaGenesis ka6 mawehla nayo ithi laba bantu ngizakubabhubhisa. Kula ingilozi yaya kuNoah yayomtshela ukuthi makakhande umkhumbi ngoba izwe lizobhujiswa. Uthe lezi ngilosi noma sezifasiwe sezikuleyo ndawo leyo iTartarus, uma zibona Enoch inceko kaNkulunkulu zithi kuye hey sinxusele kuNkulunkulu manje asithethelele, kanti izwi likaNkulunkulu lingumnqamla juqu. Mathe no, uthe no, ucedile ngawe. Uthe noma uEnoch ezama wacelela intethelelo, kodwa ke uNkulunkulu wathi kwenele azihlale lapha ebumnyameni ziyolindela usuku lokugcina lapho kuzophonswa kuphi echibini lomlilo ongunaphakade, ukufa kwesibili. Lena esikhulume ngayo ukuthi lake of fire, kula kuyophonswa khona konke okungenzanga kahle kuphonswa kuleyo ndawo. Amen. Manje bangcwele bese siya encwadini, mhlawumbe siya kulena enye indawo iAbyss. Lapha encwadini kaBani kaMatthew ka-20 ka-8:28. Amen. Matthew 8:28 ngathi ngifundile lo ncwadi leyo. Yes, ngifundile. Uma yona ikhuluma ngamadimoni, lapho uJesu ehamba nabafundi bakhe, uma ehamba nabafundi bakhe kuhlangana lithi u28 kwathi esefikile ngaphesheya ezweni laseGadara, kwahlangana naye ababili abakhwelwe ngamadimoni baphuma emathuneni bayizidlova ezinkulu.
Kangokuba kwakungedluli umuntu kuleyo ndawo bheka bamemeza bathi sinamsebenzi imuni nawe ndodana kaNkulunkulu na uze lapho kuzwisisa ubuhlungu kungakabi yiso isikhathi na manje kwakukhona kude nabo mhlambe kwezingulube eziningi ziqabile amadimoni amncenga athi uma usikhipha sithume uba singene emhlambini wezingulube wathi kubo hambane ayisephuma angena ezingulubeni bheka namadimoni ayasaba naye unawo ukuya eAbyss ayohlushwa ngoba indawo yamadimoni uma umuntu enamadimoni bemkhulekela kukhishwa lamadimoni ayophonswa kuphi eAbyss ayohlushwa nawo lapho ayolindela nawo lapho ini usuku lokwahlulelwa kanti umuntu yena uma efa angenzanga kahle uphonswa kuphi eHades naye lapha ayohlushwa khona kungeyigaba ngeyigaba ama-level wethu wokona awafani manje ingako funa kwangathi singaba ngabantwana bakaNkulunkulu funa ngathi singamamela izwi lendodana yomuntu singakhathali ukuthi izwi lenkosi liza ngobani kungaba mhlambe umngani wakho kodwa uma ngabe ambulelwe izwi lenkosi lithathe awuthathi yena kodwa uthathwa izwi lenkosi uthathwa lokho anikezwe kona manje kukho konke bangcwele uJesu ukuza kwakhe emhlabeni bekade ezele ukusisindisa ezoneni zethu kwangathi singamamela izwi lakhe senze njengoba isithumile 25:24 qinisile ngithi ozwa izwi lami akholwe ngengithumileyo uyandlula ekufeni angene kuphi kuphilile athi ngiqinisile ngithi isikhathi sesikhona uthi isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abafileyo bayakwenza njani bayakulizwa izwi lakhe abazwe bese bayasindiswa inkosi yomusa inibusise inkosi yomusa inenze kahle manje zokunaphakade amen haleluya.